angeke ngibingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvakashela le channel cofa subscribe. Kanti uma ukuthi usube kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukele ngikuphathele zona zithi umkhulumeli webandla lamaNazaretha ohlanga lutheni laseBuhleni uphumelo obala wacacisa ukuthi umholi webandla kayihambi imncwabo. UThokozani Mncwabe uthe ngisho noma ngingashona unkosikazi wakhe noma ingane yakhe angeke aye emncwabeni, lo ngumthetho nje webandla lamaNazaretha. Ubuye wathi ngaqinisekisa nje ukuthi uNyazi ngeke luye ekutshalweni komntwana akaphinda ngene. Umntwana uma ngosuthi ubuthelizi ozotshalwa ngomgqibelo lo wakusasa, kodwa lizothumela amakhosi akwaShembe kuyiwona azomela ibandla, kuchaza uMncwabe. Uphinde waveza ukuthi uShenge ubeyisheshi kodwa kade likhonzile nebandla lamaNazaretha. Uthe ngisho unina umntwana uMagogo ubeliyithanda, njengoba athi nje ubengabathula abantwana ubeseye kuphakameni wahlangana nomqalo wendlela uBhombela ongiyena owamtshela ukuthi uzothola ingane namandla ezohola abantu iphinde futhi iphathe. Umntwana uMagogo wathi uma ehamba exoxela abantu bavele bathi lo uMangosuthu. Umntwana akaphinda ngene wathi uma esezaliwe wethiwa igama elithi uMangosuthu. Mbukeli bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ukubeka uvo lwakho ku-comment section melana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.